Yeyi. Uyabona sakhile-ke la. Ha! Ngithanda naley'moto-ke. Iyiphi ohamba ngayo wena? Mina ngizothatha noma yiphi ekhona ngoba angiyena umuntu ohluphayo. Awusangiboni uNonto. Nonto muphi konje? Kade sikhuluma, ngena ngaphakathi singasiqedi indaba emnyango. Khulileka kusekhaya lana. Kade sikhuluma ku-social. Oh, uNonto Yes, Nonto. wangisendela i-location wena wathi angene lana. Hawu wasufika besingashonga ukuthi next week. Hayi, phela mina ngibona ukuthi uma usenda i-location shuthi kunamhlanje ngena ngiphathe izinto ezincane la. Awu. Ngathi hayi ukuze Phela sizokhuluma. mina bengithi mhlambe uzofika kahle next week. Kunani. Next week namhlanje. Ngiyathanda mangabe bethi there is no better time than the present. Udlani la? Oh, I know ama blackberry. Senathe ngamajingjolo. Sidla. Umesikoleni. Ulokhu ushaya unamba 2 omnyama. Uyayitotosa. Kodwa wasuya kangaka manje kuma Jingjolo ilambile lentokazi. Ngikhulekile ke mina ngiyiphothi. Bayozalinda umuntu uthi kuze kuthiwe mi. Usuke ekhaya udlile kodwa. Akufanele udle. Akufanele ungadli ungajwayela indaba yokudla. Khula ngiphethe la izinto ngasi mina ngoba abantu besifazane uyayibona umuntu esephethe izinto zonyaka wonke impahla. Idate yokuqala mina ngaphathwa kwenyanga. Imake inyanga isulkesi la kwenzakalala. Ngizozane kangcono. Ngithanda enye into ukuthi ngibona kuvulekile ngoba umuntu athanda ukuyivocavoca. Imake sisikhonto encane ebengicela silungise indaba yesulkesi nenyanga. Ushinyanga ukuthi uthola indawo mhlambe around la. Lenyanga eyodwa. Angithi wena una. Uzobuka uphi kule nyanga? So besilana nje sazana. La Sazane kangcono. Futhi nje angihluphi ngoba phela wena ngizokulinda ukuthi uzohamba ekhaya ukhulume nobaba ungilobole ungishade ngoba kufanele kwembatho kungashadiwe iBhayibheli lithi ngenxa yofebe ilowo nalowo abe nomuntu wakhe. So ke ngeke sembathe singashadile kodwa ngithe angize ngoba fanele ungibone ngidedele. Ungibone ngingagcobile umlomo ukuthi nginjani. kodwa manje phela siqala nje ukuhlangana sesihlala inyanga yonke nje from the start. Awuboni kodwa ngathi uyagagamela. Hawu kanti kunani? Awunayo ilokhuzana. Into yokuthela la. Kodwa ayikhululeka. Mina ngiyiphothi. Komunye umuntu uzosethi ufuna iglass kephi khona kuphuzwa lana ngoba singabantu sonke. Hawe mana imhloli. Hayi ngiyayiqala ke le. Experience yami yomjola ngazi. Ngikhululekile, ave ngikhululekile mina ngicela. Khululekile. Ayiwa. Umuntu oselokhu uyisithongwane. Kambe silala ngaphi la ngabe sesilala? Sisi ngizocela ukuthi senze kanje ngoba ngiyabona vele usutake over sekuvene kwayikwakho. Ngicela ukuvane ngikushiye nje nalomuzi shuthi kuzohamba mina ngoba ngeke ngihlale nawe inyanga yonke mina la. Hawu. Ngeke iziyenzeke lo. Njengoba nje ubuka manje uphuza ngomlomo uyadla yonke into. Wazi ngani lezi zinto zibekelwe ibala? Okwethu nje. It's fine. Kukwakho la vele usuthe ufika uwena ongwelcomeayo sekuyikwakho aqhubeke kube yikwakho. Mina sizojima yazi ukuthi ngiyakubona ukuthi ungaba good senze ilokhunjana ama squats because indawo iyavuma kuvulekile. Hayi no. Nonto ikwakho. Please ngicela nje ukuhamba. Umuntu wathola idladla ke kanjalo. Akasangibonisanga namakamelo. Sho sengoyikhethela mina ukuthi ngikhetha liphi. Fanele ngifonele uSima.